Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane kwethu sikubhekela-ke nje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni umgilwa ubonakala-ke emi nonogada bakwa-Reaction Unit South Africa okuwuRusa mawukunqamulela. Lona-ke wesilisa ubika ukuthi-ke osukwini-ke la izolo ubekade-ke ephuza kwenye-ke yamathaveni elaphaya edolobheni laseVerelem. Ngokuchaza kwakhe uthi-ke bese kuqhamuka noma wajoyinwa umuntu-ke wesifazane-ke abagcine bephuza naye kwashelwana kwagcina ngokuthi-ke kurekhodiswane. Kuthiwa-ke lo wesifazane ube esemjikela wathi-ke akakhokhe, yena uyasebenza. Kuthiwa-ke lo wesilisa akakwazanga ukuthi akhokhe, then lo wesifazane-ke ube esebiza i-backup, then kwaqhamuka abesilisa bambamba inkunzi base-ke bemshaya kanzima. Lesigameko senzeke laphaya edolobheni laseVerelem. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize ku-Trend TV izohlezi ikhona la inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.